Wena wendlovu. Bayede. Wena wezulela dumobana lapho nganamunga. Lapho nganamtholo khona. Umahlamvana Hlanga lomhlabathi sikhuleka konga ngezwe lakhe lapha sinathulela isifundo sabafundi baseMelika abasuka eNew York University abavakashele leli laseNingizimu Afrika. Laba bafundi basuka eMelika baholwa nguProfessor Mutsha bazofunda ngezinto eziningi ezithinta leli laseNingizimu Afrika. Kodwa baqale kulesifundazwe sikaMthaniya bezofunda ngomlando kaZulu. Bambela esigodlweni sesilo uSuthu. Lohlelo lwethulwa yiBayede Heritage kuyiyona esize laba bafundi bafinyelele kuyisilo samabandla wonke nasendleleni. Ngosuku lwangomsombuluko ebusuku mhlazana yamazulu kwaze waphenya ngegwele ezinkani. Impela kuye ngawo amagama okuhle ngoba abafundi bafike ngalolu suku bamukela indlela yasoSuthu uMnumzane wabafaka kwelinye lamagumbi ezivakashi zeNgonyama nabathola ithuba lokuhlangana nezinyane silo umntwana unhlangano wasoSuthu. Izinyane libachazele ngempilo yalo, ukuzalwa kwalo nezinto elifisa ukuzenzela isizwe njengomntwana waseNdleleni. Silo sihlabise lezitudele ngaphandle kokuphawu lethemba ukuthi bamukelekile uchaze umlando kaZulu ngendlela inkosi eyathandana ngayo ukufuna ukwakha ubudlelwano nezizwe ukuthuthukisa isizwe sikaZulu. Emva kwenkulumo yesilo babesebezijabulisa ngokudla neziphuzo ebehlelelwe zona ngendlunkulu kanye nomculo wendubo ibashayela ipiyano. Ngosuku lwesibili esigodlweni enyokeni badibana nenyosi yesilo uMnumzane Mdletshe eqhubeka lapho indubo ebikade ichaze khona umlando kaZulu neminye imicimbi eshenziwa uma kuyimikhosi noma kukhona ukuthinta isizwe sikaZulu. Emva kwalokho abafundi bakhoniswe impahla abahlatshiswe yona yabe isiyibulawa yahlinzwa yosiba besebexosha amaqatha sebeyikhomba esigodlweni egazini ungabeka entabeni yakwaceza. Nakhona futhi besawufunda lomunye umlando uthinta isilo kudinizulu kacetshwayo baphinde babusiswa ngokudla kwesintu nangengoma namabhunu namajinja. South African culture and about the policies that go into education here. I don't spend a lot of time researching places outside of the United States, so I was really excited to